ngikhonzile kunzima, kwavala amapulpit wonke, ngasurvive ngamanzi nophuthu, ngabuyela kuma-fasting ngami engangiphila ngawo, ngathandaza. Ukuze ukwazi ukufisa lo mhlaba, hlala noNkulunkulu, uthola abantu abaza kukhanselisha. Nako kunefuthi abantu abadivuzile ngicela bakulalele sise kahle. Ngikhuluma njengomuntu omdala futhi umuntu kaNkulunkulu. Ungalicekeli phasi igama lankosikazi wakho hleli nabantu bakho. I-social media nasehlobeni zakho nakubafundisi bonke. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu kakhulu nangaleli thuba leli uNkulunkulu asiphe lona. Thank you so much bazalwane. Ngibingelele bonke iKZN. Ngibingelele bonke nama-province ahlukahlukene ofowethu, siyabingelela kakhulu. EmaXhoseni kwela kwaXhosa siyabingelela kakhulu. Afowethu ngihlezi ngithola ama-complaints laphana bathi awusibingeleli thina eFree State. Siyabingelela kakhulu. Bafowethu ko Northwest njalo Western Cape njalo bingibingelela ngesibingelelo sasezulwini. uNkulunkulu wekanibusise nonke bafowethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. This is a Christian platform. If umzalwane kusendaweni right kakhulu, iyona ndawo la khona isikhuluma about ama-issues ebandla, izinto ezithinta abazalwane, abafundisi njalo and the body of Christ at large, yonke into nje ethinta umzimba kaKristu. This is the place where esikhuluma khona ngazo kanjalo nezithinta umphakathi. So siyabonga kakhulu bafowethu. Namhlanje we are joined by umpostoli uSV Nxumalo. But before we start, ngiyathanda nje ukuthi ke sicele enkosini kuqala and then bese singena kuhlelo lwethu esizokhuluma ngalo lapha namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyakubonga uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba uNkulunkulu wethu namandla onke. Phakama ngamandla Nkosi, libajazwe igama lakho in the name of Jesus Christ. uNkulunkulu wethu oyingcwele bodla ngamandla nakulendawo in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, we thank you Lord. uNkulunkulu wethu oyingcwele naleli thuba uNkulunkulu sipha lona namhlanje. Siyabonga Baba, uNkulunkulu dunyiswa wena wazi isikhathi zonke. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu Siyabonga Baba waseNazaretha. We thank you Lord in Jesus mighty name. Amen. Amen. Bafowethu siyabonga kakhulu. Pastor, la ngithathela ithuba ngikwamukele egameni likaJesu Kristu. Niyaphila kodwa? Ngiyakubingelela umuntu kaNkulunkulu, ngiyakubingelela mgcotshwa. Siyaphila kakhulu. Unjani wena kodwa? Sikhona mpostoli ekugcineni. Sibonga uNkulunkulu osesiphele lithuba ukuthi size sihlangane ngalolu hlobo. Kudala sasilokhu siplana kungenzeki kodwa ke kuyakuthiwa ke alikho ilanga lingafiki. Unjalo bakithi senzela afika lo suku. Sibonga kakhulu mpostoli. Ngiyazi ukuthi ziningi ihloko esingayithinta kodwa ke namhlanje ngizofisa nje kwesithi ke Sikhandi Foundation about ezinye zezihloko esisazoyithinta khona la. Kunento enkulu engithola nengithemba ukuthi iyamthinta wonke umuntu. It's either omncane or omdala. Uma sikhuluma nge-issue ye-divorce. Noshadile uma engathi mina i-divorce ayingithinti ngoba mina ngisasehappy emshadweni yakho. I-divorce ezinye zezinto esiyisihlava esikhulu engikholwa ukuthi ithi mayishaya kuzwakala. Futhi i-divorce ayilimazi kuphela laba abasuke bedivorce, kodwa iyabalimaza nabanye esuke bebukela kulabo abadivorsayo. Futhi ingagcini nangabo, iphinde futhi ilimaze nalabo abadiphendele kulabo abadivorsayo. Ngikholwa ukuthi iningi into esingayikhuluma about isihloko se-divorce. Uma ngikhuluma isiZulu esiqinile ngathi isihlava nje esikhona esiqinile. But ke before sizongena kuyona, ngiyathanda mpostoli nje ukukunikeza leli thuba ukuthi nawe uzi-introduce
ngokwakho mpostoli kungaze ngibe ahead of you sengigijima sengiphambili manje ngaso lesi sihloko I think ngisijahe kakhulu. Yes. Ngicela ukubonga umuntu kaNkulunkulu nangalithuba osipha lona kuba sizokhuluma ngalama topics but today noma okwamanje sithinta le topic ye divorce. Mina ngingu SV Nxumalo. Yeah. Ngokuzalwa ngizalwa eBhulwa. Oh my daughter. Lapho ngikhulele khona okunomama khona ikhehla seladlula. Then kunabafowethu ke nodadewethu ekhaya. Okay. Then ngase ngibamningi eThekwini naseMaritzburg naseHarding indawo eziningi zihlalele kakhulu. Kodwa kahle hlela ngizalwa khona ngizalwa eBhulwa. Okay. Ngokomsebenzi wenkosi ngilapha ya eMaritzburg eMbali e2 kwaSiba ezitolo la sikhonzela khona ebandleni okuthiwa iPrayer Center International. Yes mfowethu. Pastor siyabonga kakhulu. Siubonile siyawubona nomsebenzi kaNkulunkulu nakuma socials. uNkulunkulu indlela akusebenzisa ngayo kakhulu. But nje before sizongena straight ngicela ukukhumbuza nabazalwane bafowethu nangomhla ka31 kuyona lenyanga ephezulu uJanuary 2026 siyobe silapha eSoweto eMidlands zone 6 noma ngathi nje iVukula Street noma usearch uthi Inkonjane Primary School ila siyobe sikhona ke nompostoli wezivinqumalo is one of our guests ngosuku la ngomhla ka31 bafowethu ake simkholwe uNkulunkulu ake siyoqala unyaka emadolweni uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu ukuthi kuningi okuzokwenzeka nakulonyaka kwesinye isikhathi kasithandazeli nje ukuthi inkosi sifumbathisa izinto kwesinye isikhathi sithandazela nanokuthi noma yini engenze konyakeni uNkulunkulu asiphephise so ake sihambeni ke bafowethu siyohlangana khona lapha 31 January siyaqala sukela ngo10 ekseni kuyoze kuyoba ntambama I cannot wait to see you ke ngalola suku lapha eSoweto eMidlands Pastor uma sikhuluma ngedivorce mhlambe ngiyazi ukuthi omunye umuntu uma umbuza ukuthi awungichazele ngokwakho yini divorce ubuzo omunye awungichazele ngokwakho yini divorce mhlambe mangaqala ngawe nje impostoli sisale ifoundation yethu ngalesi sihloko uma ngathi impostoli nje idivorce yini into engenza ngibuza ngalendlela ngiyazi ukuthi abanye abantu uyawuthola ukuthi khona abantu abasaphila ndawonye kodwa kudala bahlukana okusho ngamanye amagama idivorce sekudala yenzeka thina sesibona nje sesibona mhlawumbe ama-fruit we-divorce kodwa mangathi nje mhlawumbe ngokwakho mpostoli ngiyazi ukuthi mhlawumbe singathola iy'ncazelo ey'ngafani kubantu abahlukahlukene uma ngabuza ukuthi kahle kahle i-divorce eyini mhlawumbe mangibuza nje mpostoli ngokwakho ukuthi yini i-divorce before sizongena straight ey'mpandeni zaso lesi sihloko ngibonge umuntu kaNkulunkulu sithinte itopic sensitive ngayo yonke indlela mhlambe ke ababukeli bethu umhlaba wonke mhlambe bosibekezelela makuhamba mhlambe kufika i-period la kuba emotional i-divorce akuyona into ongayichaza ukuthi yini ngoba ayikho biblical that's number 1 nje uNkulunkulu uma ehlanganisa abantu azange ayikhuluma indaba kwehlukana so iko singeke sichaze okufana nemiphumela yakhona imiphumela yakhona ayikho normal ngoba akuyona into evela kuNkulunkulu uNkulunkulu mehlanganisa abantu ku Genesis 3 uchaza kube simple nje ukuthi wathatha ubambo lwakhe wakha owesifazane wayesekhuluma into powerful uNkulunkulu wathi laba sebenyamanye so ke uNkulunkulu njengoba athi banyamanye lento ayishiwo umfundisi ishiwo yizwi likaNkulunkulu esikholelwa kulo thina izwi likaNkulunkulu mfundisi uST Ntakadlamini ngeke sikwazi ukuyichaza imess i-disaster ama-floods kwindawo mangikhuluma kakhulu nabantu abadivorcile noma mhlambe ngikhuluma emabandleni noma emphakathini ngijwayele ukusho ukuthi into engiyifanisa necase into engalawuleki osabathe uyambuka umuntu ongene kulento ubona ukuthi ngazi ukuthi wakheswa ngicabanga ukuthi ngeke sikwazi ukuyinika igama ubuhlapha into efana nani ngayifanisa neCovid into esingazange siyicele esayibona seyiphakathi kwabantu baNkulunkulu ibaqeda
ne-divorce akekho yamukelayo, akekho yaziyo, akekho futhi uyazi ukuthi yavela kuphi. Kodwa into lesingayichaza ukuthi ayinagama, ubuhlungu bodwa, angazi ungayinika wonke amagama abuhlungu indlela lento eyiyona. Yeah. Injalo nomfowethu Mntakadla, mina akekho umuntu ongasichazela kahle ngayo ukuthi yini kahle hle igama layo. Usabathe uyayiqhamula kunoma yipi angle noma uyayiqhamukela kuyipi angle. Into engachazeki mfowethu, ubuhlungu obungaphezulu kobuhlungu. Yeah. Into engiyaye ngiyinakisise kayo ukuthi i-divorce into induku egadla kwabakholwayo iphinde igadle kwabangakholwa. True. Mhlambe ke thina masizobuka isayidi nje kwabakholwayo nakakhulukazi nababizwe uNkulunkulu. Ngiphila kanjani ke sengehlelwe ilesi sehlo ke? Ngicabanga ukuthi mfowethu umbuzo wakho muhle kakhulu. Mhlambe masiqhubeka ngizothinta kubo bonke ama couples. Okay. Ngizowathinta ama couples especially lawa angabona abafundisi. Okay. Kodwa kwamanje ngicela ukuphendula mfowethu concerning indaba yomgcotsho kaNkulunkulu nomama umgcotsho. Umfundisi nonkosikazi wakhe ngicela ukukhuluma esayidini labo mhlambe lemizuzwana embala ndeni ngizobe sengibafaka nabantu but bangalalela nabo bezilalelela nje ezingithinta abagcotshwa. Kumgcotsho kaNkulunkulu number 1 ngicela ukucacisa emhlabeni wonke olalele ukuthi umfundisi noma umgcotsho kaNkulunkulu akafani nendoda nje yasemphakathini yasebandleni. Yeah. Umama umfundisi futhi akayena inkosikazi nje. Umama umfundisi umuntu owehlukile nomfundisi umuntu owehlukile. Yiko ngizathi mangikhuluma concerning i-divorce ngikhuluma ngabantu abahlukile abakhethwa uNkulunkulu. Lethi izwi lenkosi uNkulunkulu wazikhethela abafundisi ngokwenhliziyo yakhe. Isho njalo izwi lenkosi. Yebo. So ke abagcotshwa baNkulunkulu behlukile nomama bahlukile, yiyo ngithi ngigcizelele leyo. So njengoba ngikhuluma esayidini labo le divorce noma sebefikelwe i-divorce bona ayifani neyabantu nje. Eish. Eyendoda nje yasemandleni noma yasemphakathini nomama wasebandleni nje mhlambe nendoda yasebandleni ayifani neyomgcotsho kaNkulunkulu. Yeah. Eyomgcotsho kaNkulunkulu number 1 lithi izwi lenkosi ngiyoshaya umelusi bese kuhlakazeka izimvu. Hey madoda. Leso statement leso esinde ngoshaya umelusi bese kuhlakazeka izimvu. Sikhuluma ngabo bonke abantu ade bethembele kumfundisi, bethembele kumama umfundisi. Eyomfundisi i-divorce ngokomthetho ayifanele ukwenza ngoba uyo hlala emaphambi kwabantu eshadisa abantu, enzisa abantu ama engagement. Kunencwadi esifunda masishadisa ene statement es powerful esithi laba sebenyamane bese siqhubeka masifunda lencwadi yokushadisa ithi nize nahlukaniswe ukufa. Bese ithi yisho wena yisho wena nkosikazi, yisho wena wesilisa usho emva kwamazwi amfundisi ekufundela lencwadi lena ukhulume izinto ezisuke zithi noma kanjani ngeke uphume kulomshado. Ngiyomthanda ebuhleni Mntakadlamini nasebubini. Lawo mazwi wonke kusuke kuhlangene uNkulunkulu evumelana nomoya ongcwele noJesu. Kukhona ofakazi abantu baboka nkosikazi wakho, abantu basesayidini labo kandoda yakho. Bese kuba khona bonke abantu abasuke be-attend umshado wakho nabaza kubona ku social media ukuthi sowushadile. Usho umkhathi umhlaba izizwe zonke ziyazi ukuthi usuyindoda. Ngokulimi olungajwayele kuthiwa usuyindoda nomfazi noma usuyindoda noma usunkosikazi. Bese kuthiwe qabulanani. Wonke umuntu seyazi couple number 1 senimunye. Ukuthinta unkosikazi wami kuyangithinta nami, ukuthinta mina kuyamthinta unkosikazi wami. So thina sesabangani, sesimunye. Eyabagcotshwa ke i-divorce ibhlungu ngokuthi number 1 ukuhola ibandla kukodwa akukho lula. Yebo. Noma linemali yonke, noma likuphethe kahle, noma liyakuhlumeza, ijeni yobizo nje iyodwa ayikho lula. Eish madoda. Ukuba futhi eduze kamfundisi wena nkosikazi akukho lula. Nithi focuse ebandleni noma emabhizinisini manje namabhizinisi kodwa nabafundisi futhi. Uthola ukuthi nivele nithwele kanzima bese kuzongena isihlava
emshadweni. Uma lesihlava singena emshadweni uvela ubhizi nebandla. Umkakho futhi ubhizi nomsebenzi la mhlambe esebenza khona ngapha futhi azofocus esontweni. Yebo. Leyo nhlungu kwemfowethu ithi mayifika idivorce ishiye kuma napha. Idivorce ayiqali mhla niyosayina amaphepha. Idivorce inebanga elide. Oh. Enye idivorce iqala Yo. niqeda ukushada nje nisafaka amaringi. Abanye bethu uthe shada kanti abakubo bebengafuni. Mhlambe kuvele kushona uma wakhe. Athi mhlambe uyemshadweni nje uyavele usedivorceile ngoba ulimele ukuthi ushile isizathu ukuthi kushona umama noma ubaba ngoba ubaba bengawufuni lo mshado. Omunye khona omakhene bakhe mhlawumbe abaphatha imithi abengafuni ushade lo muntu omshada manje. Niyaqamba vele nje niyofaka amaringi kuvele kunemess yabo bonke abantu abenza amafindu kulo mshado lo and bahlala bewulalela. Yiko uma sebezwile ukuthi divorceile abanabakhali kanye nawe masuke behleka belisasho. So ke uthi ulwa leyo mpi uthola ukuthi awunamuntu ongakusiza kuleyo nto. Concerning ke abagcotshwa bakaNkulunkulu yaphinda lamazwi ami ngokwami nokukaNkulunkulu angifisa abafundi kube ibona abadivorce akhosi uma kudivorce umfundisi number 1 ungakayi kwifamily yakho kuhlaphazeka ibandla. Abazali bathatha iside lankosikazi abanye bathathe iside lakho. Yebo. Uma sokuleso state esinjalo uqala phasi umgcotshwa abe ne trauma mhlambe ngithi ukuhlehla nje kancane. Okay. Mntakadlamini yabona umshado number 1 uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Yebo. Umshado yinto efanele ukuhlonishwa yibona bonke abantu. So ke uma ke kwathinteka umshado womfundisi nemini imshado yabazalwane ba dropa kancane bephelelwa amandla bethi siyini thina Madoda. uma kulimala umshado womuntu kaNkulunkulu. Then akukuhle futhi umfundisi mangabe ehola ibandla aqede inyanga uma ekhuluma angasikhulumi isibuso kubo bonke abantu abashadileyo. Angazenzi futhi inkonzo zokukhuluma nama couples ukuthi ngicela nenze kanje. Kodwa mase kushayeke yena umfundisi ushaywa angabi namsizi. Uma umfundisi engena kwidivorce nabangani bakhe bayabaleka bengabalekiswa ukuthi bakulahlile bebalekiswa ukuthi Nkosi yamnaka lamanzi engene kumfowethu. Okusho ngenze ukuthi nakuthina yeza. Ngoba imshado yabefundisi mangakhuluma concerning engibaziyo neclose nabo angisho umhlaba wonke. Yebo. U30% wabantu engibaziyo imshado yabiyalika. Okay. Yiko bebaleka amakhona umuntu odivorceayo oclose nabo abazenzi babalekiswa ukuthi nala ngihleli khona nami sibambe ngamazinyo. Yonke lento yethu isempini. Ile focus yasesontweni. Ngizofocusa kanjani ekwenzeni umshado wami? 2 Ezinye zezinto ezilimaza kakhulu abagcotshwa asinabo abantu abathi umfundisi meshada bayingcosana befundisa abathola lezo ziluleko ukuthi umgcotshwa meshada nazi izinto ezilindelekile as a holy bandla or as umshumayeli emhlabeni wonke. Okay. Mase kufike ingane yabantu funa ushintshe indlela yokusebenza. Yebo. Ukuthi uyiphatha kanjani lengane yabantu. Mayithola abantwana wena usentabeni yini kwiministry noma ukhona la ekhaya mayiyo deliver esibhedlela ukhona yini noma mhlambe uhleli nabazalwane. So ke labo bantu abazokulungisa umgcotsho ababikho umuntu uthatha intombazana mhlamba akhonza naye ebandleni noma ngaphandle noma ibone la ithathe khona omgcotsho ayilethe egcekeni kushadwe kube mnandi kuqala ijeni khona futhi eninto engicabanga abafundisi abaningi bahlala beyikhuluma njalo ukuthi i-institute ebucayi kabi indaba yomshado ngoba unikwa isitifiketi ungazange uqualify indawo. Madoda. Kuvulethwe nasi isitifiketi kuyima uqala uzofunda ke manje. Then njoba ufunda nohamba ubhadula ufunda from kwi-background yamfundisi wakho kwi-local church umgcotsho. Imentor yakho ufunda from kubaba okuzalayo. Ubaba wakho okuzalayo mekade hlukumeza uma wakho noma emphethe kanje. Thina abantu abamnyama ifocus yethu amakhosikazi ethu siwaphatha ngendlela esikhuliswe ngayo. Hayi ngendlela esezwini, hayi ngendlela yezifundiso. Ngokuthi ngibona uma emphatha kanje ubaba nami sengizenjani ngizomphatha kanje. Namakhosikazi ethu futhi asitreata thina abantu besilisa esishade nabo ngendlela kade ekhuliswa ngayo umalume wakhe noma ubaba wakhe. Yebo. Then uzofuna ukufaka kuleyo cycle na ukuthi mawungazenzi lezi zinto
awuyona indoda enough mina mase iyaqala ke le crisis encane and okunye i-divorce yabagcotshwa ayilethwa i-cheating. I-cheating into ekuthi abefundisa abaningi uNkulunkulu bagresile ngokuba qotho namakhosikazi abefundisa amaningi aqotho. Then bakhona fuhlambeke laba ababili abathatha ababuye bahluleke khona beshadile bayabagcotshwa. Otherwise umgcotshwa ulindeleke ephethe kahle umuzi wakhe nonkosikazi wakhe ephethe umuzi wakhe. Imishado yabefundisi ilinyazwa izinto ezincane ezahamba mhlambe bese beqede 15 years, 20 years, 10 years. Eziloke zikhulunywa zinganakwa. Ziloke ezisho umkwakho nendoda izisho kumkayo kodwa zinganakwa. I-cheating ama-result ezinto eziyekiwe zayekwa abagcotshwa be-good eku-attendeni into zenkonzo, be-good mhlawumbe uku-attenda indaba yemali ukuthi abantwana badlile nonkosikazi. Kodwa i-issue abantu abashadileyo abagcotshwa abaningi umshado abawuthathi serious. Bashadile nje bathola ingane nga-2 nga-3 kodwa umshado abawuthathi serious. Yiko noma kuthema kufika i-divorce abaningi abagcotshwa azange bakulwele ngawo wonke amandla abanawo ukuthi angifuni umngama ahambe. Namakhosikazi amaningi abafundisi uma umshado ulikha azange bahlala abaningi babekezele bawulungisa umshado. Ngenxa yokuthi si busy ne ministry kakhulu. Bese umshado lo ulikhe. Ngisazothinta ngengane zethu thina abafundisi. Ngisazongena enganeni zethu thina abafundisi. Okwamanje ngisakhuluma nje ngathi thina abafundisi namakhosikazi ethu umshado asiwunaki siyakwazi ukukhuluma kodwa siwenze practical. I-frustration ye-ministry mabe ngazikhipha izishuno mabe ngakuphethe kahle noma mhlambe bekhulume ngayo noma mhlambe khamba idikoni obulithando noma khambe umfana wakhe mhlambe uyi-PA noma intombazane yakhe mawufika endlini yonke leyo frustration ye-ministry uyibhodlela kumkakhe engenacala. Ngapha asikho isikole somama befundisa ukuthi mawumkamfundisi uphila kanjani nendoda ebiziwe. Abafundiswa umuntu bavele nje bafakwe izicathulo kube nama-error amaningi baze bazizwe ebandleni bengelutho kanti nale ndoda ashade kuyena kwayona ikazithola ukuthi njengoba ithi ibiziwe nje iwubani kahle hle. Abanye bashada bebancane, abanye bashada sebebadala sebedlule isikhathi, abanye bashadwa ngesikhathi esifanele. Then ke uma beshada bonke labo bantu banemfundiso eziningi zama doctrines akade bekhula ngazo kuma local church, nemfundiso azibekhula ngazo kuma local church nakuma families. Yiko ke kune crisis enkulu kubagcotshwa abahambe bangena kwi divorce. Yilezi zinto zokuthi abefundisi abaziniki isikhathi sokudila nomshado. Baze basukume ngoba sokunenkinga mhlambe sethu umkakho baba ngicela kuye ekhaya. Ngehlulekile. Ngizamile ngawo wonke amandla ami kodwa awungilalelanga. Angiyazi bazayizwa kanjani abantu kodwa ngizoyisho njengomuntu omdala nejeni ende yami nejeni yami noNkulunkulu yinde. Imishado yabagcotshwa eminingi ayivamile ukuchithwa amakhosikazi abafundisi. Ku 90% abafundisi engihamba ngikhuluma nabo abakwi-divorce namakhosikazi mangilalela ngikhuluma nabo ngiyathola ukuthi isimbangelo enkulu eyenza imishado yabafundisi yaphela ithina amagcotshwa. Usizi lweministry nenhlupho zeministry ngiyaphinda futhi lamazi noma unemali yonke noma une-mega church noma unemoto unemizi nga-4 noma nga-5 kodwa khona inhlupho zobizo. Engathi mangikhuluma ngithi ukuyenza ukuba masayidi amaningi ngiyikhotha kuPaul ukuthi uPaul wazwa mention istatement wathi kube kuya ngami ngabe abantu abashadi. Wathi kodwa ngenxa yobufebe noma ngenxa yenyama wonke umuntu akabe nonkosikazi wakhe. Kungcono ukuhola ibandla uyisingle. Kunokuhola ibandla uyindoda ushadile. Liyaflowa kamnandi kodwa icrisis yokwenzeka mhla kuhamba umkakho. So ke ipoint enkulu engifuna ukuyiveza ngenkathi ubhiziness ministry kunomkakho la kunezingane okuyibona abantu bokuqala abayibandla lakho unkosikazi wakhe ibandla lokuqala nezingane zakho then sebengangena labantu bakini bemndeni kodwa icrisis ebekhona emhlabeni masikhula iministry yasidemanda. In fact iministry kahle hle mawuyibuka
yayibalungela abantu abamasingili. Either wesilisa obizwe uNkulunkulu, either wesifazane futhi obizwe uNkulunkulu, sibahlonipha futhi abesifazane ababizwe uNkulunkulu siyabahlonipha kakhulu. Bakhona abanjalo abahola ama mega church, lokho siyakuhlonipha kakhulu. Kodwa uma ngicwaninga sengilalela kahle mina ngiye ngithola ukuthi abagcotshwa abayifaki effort concerning ngamakhosikazi abo. Abagcotshwa bakwazi ukuhlala u4 days emvuselelweni izingane zihleli zodwa. Umgcotshwa uyakwazi ukubuya ngabo 1 ekhathele ekseni ezwamsahla ingane esikoleni. Umngakhe edinga ukuphathwa kahle njenganomuntu wesifazane. You are tired. Akwazi ukumenza lutho unkosikazi wakho. Zonke lezi zinto ubefaka inight dress ngiyalinganisa. Is ready ukuthi uyeza my husband unkosikazi indoda yami ikhathazo uyiminister. Kube khona imhlangano ebucayi ebandleni la ubuya khona ulimela ingqondo athi uyakhuluma ngakho ukuthi ngiyeke wena. Hey wena futhanda ukunaka and ukuzibona ukuthi divorce ihamba ibanga elide kubagcotshwa. Njalo uma umgcotshwa ezogcotshwa kakhulu enkonzweni aya kuyo emotweni kancane bengaxabalanga nomkakhe. Uma ezogcotshwa kakhulu ngeSunday enomyalezo omkhulu ngomgqibelo ntambama uzolala umoya wakho ujijekile. Part of divorce esingayinaki thina. Ziqala kancane lezi zinto ningazwani nomkakho zize ziyofika la kuthiwa ngci khona. Aqhamuke sethi umkakho usale kahle sithando sami sengiyahamba. Kanjalo nakuthina besilisa namakhosi azethu kunezinto azenzayo kithi na kwiministry ezikulimaza kancane angezibonile nje ube nonkosikazi angalemukeli tu ibandla abazalwane ngendlela obathanda ngayo wena. Ngingamblame isikole sabakhosi abefunda sinaso. The time uthi ukhuluma ngomzalwane kanti yena akamphiwe noma akamthandisisi kahle. Iyakulimaza kakhulu wena obiziwe into okuzumkakho ekhuluma kabi ngomzalwane. Abazana abakusupportayo, abazana abangenamali kodwa abafaka amandla bonke ebandleni. Kuwena bayakhela indlela abazana abanamathela ngayo inhliziyweni yamfundisi ayifani neyomngakho. Ngoba umuntu obiziwe indoda. Umkamfundisi akabiziwe, umkamfundisi ubizwa indoda yakhe. Abese eba hobby obizweni lendoda. Yiko umfundisi megcoba umkakhe ethi pastor. Usuke emgcoba kwi local church. La bekhonza khona. Ngaphandle emabandleni abanacala mangabe bengambizi ngomfundisi bethi mama umfundisi. Kodwa kwi local church ingane zakhona ngoba ziyafundiswa kuthiwa umama umfundisi. So ke ubizo ke lolu wena obiza umngakho bese ubiza nezingane zakho uzibizela kwi ministry. I-crisis ke mfowethu kwe enkulu esibhekene nayo iyo lengikutshela ngayo ukuthi thina abagcotshwa sinake asunaki umshado. Sinaka iministry bese amakhosi azethu meqala ehlaphaza iministry. Noma mhlambe enza into elimaza wena uthando lowehle kuwena kanti is not about iministry lento yakwi divorce. Ngenkathi ni busy ngixabana akekho umgcotshwa ogcotshwa kakhulu onomuzi onomsindo. Umgcotshwa kaNkulunkulu kwiministry uflowa umindli yakhe ethinta unkosikazi wakhe nabantwana bakhe kuyindle esibusiso. Awukwazi ukuba isibusiso ezweni umuzi wakho ulika. Umzana oqala mawubizwe uNkulunkulu inkosikazi yakho unengane zakho lona bandla lakho lokuqala lelo preacher kulo ubusuku nemini kwakho ukuthi la ekhaya kuphilwa kanje la ekhaya kwenziwa nje. Embuzweni wakho mfethu okuyiwona wona okade uthintile kithi thina abagcotshwa ila ngesizini yeCovid kungcono kudala ibingavamile divorce kubagcotshwa. Kodwa yabo kwiCovid kuze kuba manje ihambe yagalopha yazi yafuna ukuthinta u60% wabagcotshwa abanamabandla abanye bavala izindlu zamasonto. Abanye bagive up kwiministry. Amakhosi zabefundisa abuyele emakubo. La kwisizini le esiphuma kuyona yeCovid abafundisi abaningi bangene kwidivorce ngoba bokunempi emkhathini eyehle ekhanda yafika ngqofoza imshado andithinte kakhulu abagcotshwa bakaNkulunkulu kade bewusize emhlabeni jikelele. Inkosi yami yangqofoza amakhanda kulawo befundisi loyo yasishaya unkosikazi waphuma unkosikazi washonele nengane yaphuma indoda mhlawumbe shonele nengane yenzeke kule season nje mhlawumbe mangiza mhlawumbe 6 years back kwane crisis ngicabanga ukuthi njengoba sihlangene kanje sizokhuluma kanje sithola isikhathi esiright ngoba siyibuke ngamehlo asikhulumi lento into ethi sizwa kuthiwa abafundisi ba divorce siyibonile sayi attenda ubuhlungu obungaphezulu kobuhlungu
umgcotshwa kaNkulunkulu mebuye lapha ebandleni umngakhe engasekho uMntaka Dlamini kunosofa abanjela abawu2 abanebandla elina 10 years noma 11 years noma 14 years ebelihlala umama. Uma abazane bengena nomgcotshwe ngena ezohlala kulo sofa khona usofa empty manje la. Psychologically imandla lilimele. Psychologically man of God lehleli la ilimele. Psychologically umama lo ohambile washiya ibandla wayakubo noma mhlambe wayemzini wakhe. Psychologically uyazi ukuthi every Sunday, every Wednesday or every Tuesday bengihamba nendoda yami ngebandleni. Lento okuchaza ukuthi ishiya kunaphazekile umkamfundisi futhi uma ibandla like lamkhonza introduce kahle indoda yakhe uba nyamane ngempela emshadweni abenyamane ngaphandle abenyamane nasembandleni yiko mehamba izimvu eziningi ziyamlandela zimlandelisa ukuthi nathi ube uma wethu you understand bese kusala ubaba sale limele kakhulu ngoba lezi zimvu zazidotshwe ubaba sure kodwa mase zihamba nomama ngapha futhi umama uzipresente kahle njengonkosikazi kaMfundisi nonkosikazi wakaNxumalo kuzona lezi ngane uma ethi sengiyahamba mina makhona bathi hayi thina mama sihamba nawe siyakuphelezela noma sokhonza nomngube ngeke sikwazi ukukhonza nendoda enje imadoda ayifanele idivorce Mntaka Dlamini kuba gcotshwa uNkulunkulu akenza umusa sihawukele yenza umonakalo omkhulu nakuye umgcotshwa ulahlekelwe identity umgcotshwa kaNkulunkulu mangabe divorce ulahlekelwa yiwo wonke ama invitations amabandla kade mmema ngoba abantu abasinisiwe nabantu abasontayo idivorce abafundiswanga ngayo uthi umuntu efile bamqedele kakhulu yebo amabandla wonke abantu abamnyama uthi umuntu engena kwedivorce bezwe mhlambi iside lamngakhe noma beze le ndoda angazoyibeka kanjani le uma futhi umuntu Mntaka Dlamini edivorce wenze nje uhambe etshela bonke abantu becycle yakhe ukuze bamemukele okay either ukhuluma iqiniso noma ukhuluma amanga ngomkakhe ukuze bonke abafundisi bangemukele nomkami ukuze umhlaba wonke umemukele ufuna a destroy mina ukuze umhlaba unjani umemukele kulezwe elisha manje lokuba intombazane then ke bese abantu bethatha le side lamkami noma bathatha le side lami bengazwanga ama side omabili ngapha futhi bejombile abantu bangena entweni yabantu ababili ababevumelene bathi ngeke bahlukaniswe i-cheating ngeke bahlukaniswe ama-hips atshekile ngeke bahlukaniswe ukushwabana ebusweni ngeke bahlukaniswe indoda enesisikhulu engasakwazi ukwenza kahle inkonzo asekameleni ngeke bahlukaniswe indoda ehonayo ngeke bahlukaniswe inkosikazi esuzayo yebo kodwa ifika i-cheating ikushintshe noma ifika i-divorce ikhiphe konke lokho esakusho kugcwele abantu ngeke sahlukane thina mangidrive ngilima nemoto ngikhubazeka isingezazi umngama apakishe imthwala abuyele kubo ngilimele ahlala kanjani engasakwazi ukumenza lutho sasingashongo ukuthi sohlukaniswa ukuthi mina sengiyinkubela sasithe sohlukaniswa ukufa yizo into ezithinta ke ezilimaza kakhulu ke imshado yabagcotshwa Mpostoli yini yayenze futhi yabona ukuthi into point enginokulinakisisa kakhulukazi divorce ngiyathanda mhlawumbe ukuthi naye nomuntu osibukela lapha emakhaya sikhona ikhathi la khona ukuthi divorce ay initiateanga umuntu wesilisa initiate umuntu wesifazane kodwa nje ubuchaza isikhathi esiningi kusekungabantu besifazane futhi sikhona ikhathi la khona ukuthi ay initiateanga umuntu wesifazane initiate umuntu wesilisa kokunye initiate umuntu wesifazane kuyakubukeka sengazi ukuthi kwesinye isikhathi nje ubusho lo uthothi omunye uzohamba ekhuluma kwisekle yakhe amvezela hayibo njoba ningibona nje ngiso ngiphile 20 years lapha emshadweni angingaze ngajabula since nomunye naye kwisekle yakhe akhulume kanjalo umbona nje kahle nami angazi ngangingenwe yini ubeze bemduduza abanye kodwa sazivele sabona ukuthi lento yakhe angeke izisebenze njalo so uyabona ukuthi nomunye naye ufuna indlela yokuthi akwazi ukududuzeka kuma cycles wabo njalo kodwa ke ikakhulukazi abantu besifazane ngeke ngibone ke ithothi ku social media bayakwazi ukuyiphendula lento ye divorce kubona ibe yinto
egcine sikuba ngasengathi bakwazi ukuphila ngayo njalo njalo. Omunye mhlambe few months down the line umbone sebhala incwadi about ama divorce, umbone senza ama seminar ukulekelela abantu ukuthi hayibo emshadweni kwenziwa kanjeni, kwenziwa kanjena, bhasopa indoda eso, bhasopa izindoda eso. Ngapha le ndoda ahlukane nayo uyithole yona ukuthi iyasafarisha. Kwenziwa yini ukuba sengathi divorce ishaya kakhulu kubantu besilisa kodwa kubantu besifazane ngathi yaba favor? Mcotshwa number 1 angazi bazayizwa kanjani abantu abadivozile, kodwa ngicela bayimule njengoba ngizoyibeka nje. Yeah. Umuntu oke wadivoza akabi bikho right psychological. Noma angaqamba amanga athi ahambe tshela abantu ethi mina sengahila. Umuntu odivozile uyozafa engahili. Inkosi yami. Eish. Bangakhuluma nje abantu mhlambe bethole amadoda amasha noma bethole izintombi ezintsha kule mshado noma kulu after divorce. Behleli kamnandi ngoba imvamisa futhi wonke umuntu mayedivorce noma ethola umuntu, inkosikazi number 1 yenza sure ukuthi izothola indoda ezobhitha lo ephuma kuye. Izosukela osomabhizinisi, isukele umuntu onemali. Nathi thina besilisa senza sure ukuthi sifuna abantu besifazane not umfazi manje. Umfazi bokuyilo kuqala noma unkosikazi bokuyilo kuqala. Mase ufuna kwesibili mancane amathuba okukhetha umuntu oright. Usukuyiswa ipressure, ngiyala kulombuzo wakho. Usukuyiswa ipressure yokuthi ngifuna ngelanguage yabantu yesimanje ama 2K, ngifuna ukumnyisa. Madoda. Lo ngahlukana naye ngifuna ukumyisa. 2 abantu abadivorce ukuze bonke babonda bekho psychological la, physically, spiritually. Basuke bebhekene noxhaxho lwenzeka le emqondweni, bengakhanselishwa umuntu, Inkosi yami. bengasizwa umuntu. Okwenza ukuthi izinqumo zabo zithi uqala nje kwami nje ngifuna ukunyisa le ndoda engiyishiyile. Ngicela ukuphendula lo muzo wakho mfowethu othi kuvamile ukuthi kuba besifazane abathatha initiative yokuthi sengicela ukudivorce. Nami sengihlale nabo abaningi mangilalela omama abacela idivorce. Yazi omama iceliswa idivorce. Number 1, amakhosikazi abefundisi awanaso isikole efundiswa khona njenga namakhosikazi. Ngiyithintile leyo. Number 2, amakhosikazi abefundisi abaningi abanawo ama payslip okuthenga imizi nemoto. Amakhosikazi abefundisi athatha ama payslip abo ayothenga umuzi nemoto bese imandla likhipha imali ezakubaba bese ubaba ifaka ku-account yakhe umama kubiyena wenza zonke izinto. Nge-COVID amakhosikazi abefundisi abazane bavale izishumba bavala ukukhonza. Balahla abagcotshwa, kanti abagcotshwa barentela amabhilidi. Abagcotshwa barentela izindlu abehlala khona. Abagcotshwa barentela imizi yabo, bakhokha amabhondi, bakhokhela amafleti, bakhokhela imoto. Sonke lesisindo sayemqaleni kankosikazi kamfundisi. Madoda. Ngenkathi lo mfazi lo nkosikazi ene depression nendoda iphelile ngapha. Ngenkathi la endlini yomuntu kaNkuluNkulu imali ingangeni kahle noma ingena kodwa kunalento yokuthi angenelisekile njengenkosikazi kamfundisi. Unkosikazi wakho wenze nje idivorce mawuzuma ngakhe ecela idivorce ayiqali mfowethu esethi naka amaphepha. Usuke ehamba efa kancane. Ngenkathi efa unabantu asebenza nabo emsebenzini abama divorce ngoba ene crisis enkulu ukuthi uthi ushadile ube nabangani abadivorceile. Noma kanjani emva kweminyaka uyahamba emshadweni ngoba umuntu odivorceile ukhuluma ngendlela njengoba ngithi abahili. Noma ngaqama manga umuntu abhalela abantu athi ngahila. Abantu abadivorceile abahili noma usuhleli nawe uyamuza ukuthi umshado uyawuzonda. So makhona amazomjoyini uyayithanda iCrew naye ethi uzani leduze kwami. Mako wesilisa naye ugcine nabangani bonke laba ade beshadile abadonsa abahliphizela imizi yabo ukuze nabo bazomjoyina ukuze sithuke sonke ukuthi nayi divorce. Ithi into ngoma ubona umkakho kuyibona abaphambili abantu besifazane kulento yama divorce, ezinye zengane zabantu ezishade nabagcotshwa zihlukumezekile. Makudlamini lihlukumezekile abantu ababagcotshwa bahle lapha phambi babe phambi kwabantu. Ngapha imishado abayiphethe neze kahle. Abantu abakina amakhosikazi
abanye banodlame emakhaya violent, abanye banama anger issues babhodlela kumakhosikazi abo, abanye bashadile kodwa bazi ukuthi umama uphathwa kanjani, abanye bazi ukuthi ukuphatha unkosikazi ukuthi uloku umfunza ngemali kodwa yonke into ethi ama qualities okuba indoda engekho. Yiko amakhosi befundisi esithatha lesibindi. Mntakadlamini uma mina mfowethu ngikhuluma ngento engiyibonile. Yes. Uma Mntakadlamini ngihleli nabo sixoxa amakhosi abefundisi, uyezwa ukuthi welivula iplatform lokuthi indoda iattende lenkinga. Abagcotshwa bengasondeli ngisho ukusondela. Abanye basondela abagcotshwa kodwa bengenabo ama mentors abakhulisa ukuthi mase kunje kuphunywa kanje, mase kunje kwenziwa kanje. Ngiyasho futhi nami namanje ikhona imishado eqedwe amakhosi azabefundisi nje abagcotshwa abane bengenacala. Kusakhohlwa lokho. Abanye amakhosi abefundisi akhethe ukuthatha imithwalo yawo ngoba etheme sephakathi wabona ngangafani ukushada nomfundisi. Into ebucayi ne deep le engavamile lemabandleni. Kuyenzeka ushade unyaka noma 2 years uthi mase uphakathi uhleli lapha kusofa noma esitulini uthi ngibekele umama umfundisi uzizwe umnkosi zomfundisi ushiywa igazi lento angiyifuni. Ngapho neze shells abafana abayile ndodo oyifunayo. Noma kanjani uzobe ngazi manje udivorceiswa amaphutha endoda kanti usuya kule ndoda yike abaningi bathi mabeqeda ukudivorce umfundisi. Noma kanjani uthola ukuthi u30% unamadoda avela lapha lamadoda na aphuma kwi depression, aphume kubeni bengivele ngifuna indoda enje mina hayi nesonta ngesande mina ngifuna ukubuka ibhola, mina ngesande ngifuna ukuzikhipha, ngesande mina ngifuna ukufaka ilegging eveza umzimba wami. Ngizoyifaka kanjani le legging inalamakhola akhuluma kangaka? La mina ngifuna ukufaka mina into eza ngiveza umzimba wami iveze nenkaba yami, mina ngifuna ukuzizwa ngiyiwoman. Uma umkamfundisi ke engayitholi lento la ekhaya ngoba ukukhonza kwenza kushintshe ilifestyle totally. Ifuna wonke umuntu azikhomithe kulento. Ngizama ukuveza ipoint ukuthi emini imishado ichithwe ukuthi bathe sebengaphakathi amakhosi abefundisa azibonta ngifanele mina ukuba umkamfundisi. Ake ngiphume ngofuna indoda eyilento engiyifunayo. Bafika bayithola ukuqala kwabheda, bayithola esibili kwabheda, bayithola namanje basawafuna abaningi abawatholi. Nathi futhi ngokunjalo uthi somshadile lo muntu uthi uyambheka udlulwa yingane zebandla kuma duties of being a pastor's wife. Uma ingane uzithuma ziyajumpa, mawuthuma lo shade naye uyazindela wathi ngeke ngiyenze, mawunde ngicela wenze iprogram kanje welcoming announcement, ngikhuluma ngento zesonto, offering ngicela ungikhethele abantu abawu3 kushawulwe isithathu sobafolile vele umngakho angayenzi abafona ngomgqibelo sebebhiza abantu. Ngingathi umthuma ama duties okuba unkosikazi womfundisi engawenzi uyalimala kanti ngapha khona abajumpa futhi abahle kunaye, futhi abanemali kunaye, futhi abashumela kangcono kunaye, ngiyalinganisa izinto ezika esontweni, futhi abangiphethe kahle futhi mina kunaye. Noma ngibathuma ukuthi noma ngithi bajumpa manje nenhlonipho, kodwa mangifika endlini mina ngumfana nje ungithethisa phambi kwengane zami. Ucela into athi akwenzi ngani wena? Ucela into athi akwenzi ngani wena? Indoda kaNkulunkulu lapha iyaqala kuyalimala yeke abaningi bagcina sebethola izintombi emasontweni. Kusuke sokumosha lethu umkakho akakuniki inhlonipho njengomgcotshwa na njengendoda yakhe. Kodwa ngiyakuphindela mfowethu u30% noma u40% ingane zamanje zihambelanga. Azisayinelanga amaphepha ngoba zithanda. Bagcotshwa abaningi bahlulekile kwi-stage se-divorce ukuphatha kahle amakhosikazi. Ingane zabantu zikhonza zopha. 2 abagcotshwa bayathanda ukufuqela amakhosikazi abo engathi angashumayela vuthe. Engathi naye nje ebandleni angayinto etop njenganami. Ngekathi ingane abantu izabalaza lento imhlula Mntakadlamini ukuyenza lento imhlula uyaqala uyalimala emoyeni nawe uyamthethisa ngapha nebandla lemindele ngapha agcina seloko into eheza lapha epulpit kanti wengadalele lokho lithizwe lenkosi. Malibhala ngomuntu oshadileyo nje ngiyokwenzela umsizi ofana nawe noma wenhliziyo yakho. uNkulunkulu ndemekunikeza unkosikazi nje umfundisi noma uyindoda usuke ezokunikeza umsizi, hayi preacher, hayi prophetess, hayi apostle wathi usuke kunikeza umsizi. Usho ingane abantu ayihambe ngepace yayo. 2 umkamfundisi ukhuliswa indoda nelocal church is a very gift yakhe. And uNkulunkulu indlela amakhosi abefundisa kwaGrace ngayo agcina amane segcotshwe ngaphezulu kwethu.
umbona umkakhe ekhula azaliphatha ibandla ngogcobo. Nguphendule futhi umbuzo wakho. Kukancane amadoda mfowethu esayina amaphepha edivorce. Leyo ndoda isikhathi esiningi amadoda abizwe uNkulunkulu enze njalo asuke senentombeni emqondweni. Indoda kaNkulunkulu ebizwe uNkulunkulu ayiwasayina amaphepha engekho umuntu enqondweni. Ayikho indoda kaNkulunkulu ekholwayo engasayina idivorce ixosha umkakhe nezingane. Indoda kaNkulunkulu esaba uNkulunkulu ekholwayo. Indoda kaNkulunkulu yenza idivorce mfowethu kuyona ephethe iphepha izoliletha kumkayo. Number 1, isuke ixabene noNkulunkulu kwela komoya. Number 2, isuke nomuntu osifazane emfunayo azobamba leli bandla. Nakhona abaza befundisa abaningi ukuthi makuhamba umkamfundisi kuba necrisis engaphezulu ukwenza. Ibandla makuhamba umkamfundisi liyalika. Linesilonda esiyophola emva kweminyaka. Isilonda siphola mhla kwaphola umfundisi. Phinde nguphendule umuzi wakho mfowethu. Isikhathi esiningi amadoda wayenza idivorce. Ngapha futhi into yenza ukuthi amadoda angayenza idivorce ukwazi ukuthi kunje yimina futhi. La bengiphethe mina ibhala ngiphusha umkami kanje. Ngimsewuyeni la ka divorce. And lawo madoda wonke ade phusha amakhosikazi towards idivorce yiwo lamadoda namhlanje ayimizari kwiministry. Ngoba into ayenza yabuya yonke yaqondana nawo. Wadudulwa ndumkakho umdudula kwidivorce ufuna wazi leso sitsha savini kuzosiphuza. Uma eqala umkakho manje ephuma ehamba ethi nje sengisale kahle. So ngicela ngichaze masayide omabili ukuthi bonke labantu bakwazi uinitiate idivorce kodwa u7 and 2 into enza amakhuza befundisa survive anethuba lokukhuluma nabangani bebangani bakho namfundisi abahambela bonke eyobhodla bephethe WhatsApp la bephethe proof la kokune bezikhulumela nje bese bonke labangane bashiftela enhlizweni yakhe ukuba wena wedwa zilengisa. Yini ianger nepsychology njengoba ngisho mina ngiyaphinda lamazwi. Wonke umuntu odivorceile ingqondo yalimala. Nohamba ngaphika abantu abadivorceile ndobona bonke nje behamba beposta. Bonke bayalimala abantu abadivorceile obabona njalo mangade beshadile sebephuma abantu abashadile. Baqala izinto ade bengazenzi. Abanye badla amawayini. Abanye bangena etshwaleni. Abazenzi engathi lento yedivorce ungalala umqondo uthi zizizi. Ngoba noma uphume kuwena uright awukuthola ukuphumula. Idivorce enenembeza noma kuthiwa umkami ngimbambe kathathu nendoda noma umkami ngibambe kathathu nentombi. Wasibona ngisho shuthile sinquni abese phuma right ngoba ngempela ngibambe ngicheater. Noma ehamba umkami akakuthola ukuphumula ngoba asasi ihlanganiswe uNkulunkulu siyinyamanye. Mfana kaDlamini mfowethu lento yayihlanganiswe uNkulunkulu siyinyamanye noma kuwumini obe wrong naye le khona uma esepholile uyakwazi ukubiza mina njengendoda kasohlala phansi kanje athi baba wabantu abami sengathola indoda kodwa ngiphumule. Nathi futhi ngapha uma usushada omunye umuntu uma usupholile ngasikhathi ophola ngaso uyakwazi ukubiza lo wemangani zakho uthi hayi kwanakala umshado wethu uphela la ngikhona kufana njenganawe. Okuchaza ukuthi mfethu yonke lento akekho la mfethu idivorce ngeke ngifanise mfethu nokuhlukana kwebandla. Abantu abaningi basobeshaya izandla kanje bethi ya sesiyokhonza lethina nalabo basale. Ukuhlukana kwebandla not benu 10 not benu 300 not benu 400 leyo nto isuyixephuna umzimba kaNkulunkulu inyama. Yiko abaningi balimala ibandla abayingane bathi hey saphumula. Kodwa abantu abavuthiwe kufuna balile uma ibandla linesiphithiphithi lehlukana phakathi. Nedivorce injalo ifuna abantu abazakhuleka. Ifuna abantu abazothandaza and be supportive kulabantu bethi ningahlukani. Kungcono niqale ngeseparation. Ukuyohlala kini. Nami ngihlala ekhaya noma uhlala emzini wakho la bese nawo umkami nabantwana ngihambe mina ke ngoshaya umoya. Ningajaha amaphepha ngoba amaphepha awanawo reverse. Futhi ningajahi ukubhala ku social media I'm single. Yonke lonto isign yokuthi la awukho right. Isign yokuthi awukho right ukuthi udivorce manje uzoshintsha uFacebook wakho ushintsha ama status akho uyagijima. Elani leli jubane ngisaza ithinta into ethi imshado befundisi ichithwa yini. Okay. Mhlambe ngocela mhlambe ungikhumbuze sithinte leyo. Bengiphendula nje le ukuthi nje
khathi esiningi into enza amakhosi abefundisi kube wona athatha initiative yokubhala amaphepha nabantu besifazane asuke ephushwa abane ithina amadoda abanye basuke bekhathele ukuba umngamfundisi befuna ukuba yilento afuna ukuba yiyona. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe omunye umuntu yebo kakhulukazi akuyake ibeka nje wonke umuntu uba ne-level lakho mna esethi taking right. Mhlawumbe as umuntu kaNkulunkulu isiphi lesi sizathu esikwenza ukuthi cha, as much as i-divorce isinqumo esilula kodwa cha, yabona ke manje senganele. Iko ngithe and futhi nami umfundisi wami babudlamini ngicabanga ukuthi ungibuza kahle ngoba ngithe ngicela ke sithi ukuba busy nale yabagcotshwa no mama mgcotshwa. Yes. Inkosikazi yomfundisi inelungelo lo stop. Okay. Ukuthi ayike ibhasi manje ifike la imakhona. Okay. Okay. Umuntu obizwe uNkulunkulu omgcotshwa. Ngicela ukungathi ngokwezwi mangangichallenge ama theologian ngiyazi a challenge kakhulu. Ngokwami mina esivinqumalo. Mina umuntu kaNkulunkulu okholwayo. Ngokwami umuntu kaNkulunkulu akanawo ungci umeshadile. Okay. Umuntu obizwe uNkulunkulu akanawo stop meshadile ukuthi ngizamkhothela izwi. Okay. Uma uNkulunkulu ekhombisa uthando kuIsrael walikhombisa encwadini kaHosea. Yeah. Wathi ngifuna unibuka uthando lami nangu lo wesifazane uhamba uyodayisa ngomzimba abuyele endodeni yakhe. Ngathi ndoda ayi ngiyaxolela. Waphinde futhi wahamba udayisa ngomzimba. Yathi indoda ngiyaxolela. Waphinde wahamba futhi udayisa ngomzimba. Yathi indoda ngiyaxolela. Wathi uNkulunkulu uthando lwami ngani bantu bami lunjalo. Into ongaxolela mfowethu ulokhuzana emshadweni uyindoda kaNkulunkulu uzothi ngci. I-culture yokuba umZulu. Okay. Nokuba umXhosa. Nokuba umSwazi. Noma nokuba uMpedi. Noma nokuba umSuthu. Into yokuthi kuzofika ungci into yobudoda obuZulu noma yobuXhosa noma yaniyani ngoku komuntu kaNkulunkulu okholwayo. Yes. Akekho umuntu ofanele hamba osayina amaphepha noma kuthi umngakho umbamba oqotsheni into ongaxoleli into eyafakwa thina engqondweni yamadoda. Uzongizwa ngifuna ukuthini. Yazi mfowethu uDlamini bakhona abantu abahleli emshadweni namakhosikazi abo alalwayo babagcotshwa. Kodwa abakazi bawabambe afihlile. Sure. Kodwa mayembamba umkakhe uthi uyamdivorce umgcotshwa. Kanti uyalalwa engazi. Hayi wonke kodwa ngitshela iqiniso ukuthi bakhona abanye nje abathi bebagcotshwa kodwa umkakhe uyalalwa. Ngithi ke mina akwenzi akufanele kuyenzeka ngoba siyaphila ngokukholwa esakwemukela enkosini ngoJesu. Yebo. Indoda kaNkulunkulu kufanele ixole izife. Yebo. Inga initiate divorce. Asifuna ukuquote istatements zoPaul ke ngoba zisusa umsindo emhlabeni uma uquote istatements zoPaul ukuthi umuntu odivorceayo uma umkakhe esaphila ufuna aphile kanjani. As much as lenkosi waselikhonzile selithanda kangaka nje siphila ngala kodwa mase kuthiwa apply empilweni zethu concerning i-divorce ukuthi umpostoli uPaul wathini bathi abantu ngokuyikhuluma kwakhe but kubhaliwe lapha ezwini ukuthi hlala Nkosi yami azafe. Eish phezulu kunjalo njani. uPaul ungakhuluma kwasowehlukene futhi laba bangayiphazamisi uveza le point yami ngisho futhi umpostoli uPaul. Yebo. Uyayigcizela umpostoli uPaul lento ukuthi mina ngithi bangayi-initiate abesifazane ngoba bavele ubiza balazi kodwa ngithi indoda kaNkulunkulu number 1 ayilwe ngawo wonke amandla nawo ukuthi zingabiki izinto ezilethela ku-divorce ngoba uma sekuzifile lezo zikhathi esikuzimiza divorce ayinalungelo indoda kaNkulunkulu. Ngikhuluma ngomfundisi.
umfundisi akanalungelo ebamba umngakho eqotsheni, ufuna ambambe kabili, ambambe kathathu, aqhubeke ahlale naye. Into enza sibaxoshe noma into enza abantu baxoshe amakhosikazi zabo yini isizathu esikhulu sabantu samaZulu. Siyakhipha ukukholwa mase kuza la. Lezi izilimi esizishala lapha nokuvutha lapha neforgiveness ikhuluma lapha epulpit. Nalesi yenze engane zasemabandleni mazohlambuluka zithi baba ngilalwe usibani odlala ikeyboard. Ingane zethu siyazixolela. Kodwa amakhosi zethu siwaxolile. Ngisakhuluma nge-cheating. Sure. Uthi ke uyinuku akazigezi izitsha akazithandi unesise esikhulu. Enye into yalezi zisu zamakhosikazi abefundisi ezenza mhlawumbe bengabesaba yilento ethandekayo. Do not lapho kwakulela ingane zakho. Oh. Lo ntombazana ndomona again manje nje ungasamthandi njengamantombazana asebandleni noma namantombazana asebenza nayo. Ingane yabantu yathwala ingane ezothula. And abefundisi bonke bazala too much. Bazala nga2 nga3 nga4. Lo muntu oshintsha ishape lo mkakho lo wena ungasamthandisisi kahle ungasamuzwa kahle washentshwa ile shape yalezi ngane wamnikeza zona. Awusamthandisisi kahle awusamphathi kahle kodwa washintshwa ubani wena ndoda. Ngiyaphinda futhi ngokwami nangokwezwi kaNkuluNkulu indoda kaNkuluNkulu ayifanele ivumele izinto eziya kwi-divorce futhi ayifanele ukusayina amaphepha kube yona ukuthi hamba wena nkosikazi. Kodwa mpostoli siyenzekile ke divorce. Konke kwangehlela nobuhlungu. Ngisele imibuzo emibili nje ngifuna ukubuza yona. Ngibhekana kanjani ke nabantu seyingehlelile lento? Umuntu kaNkuluNkulu ngicela ungene ecathuleni nje. Okay. Engicabanga ukuthi umhlaba wonke ulalele. Yeah. Mina ngiphuma kuyo. Ukube ngingana kufanele ngisho kanje. But I'm very matured mina. Mina abantu abaningi bangancika kimi. Mina uma ubizwe uNkulunkulu noma uyinkosi yomfuzo noma ingane yomfundisi ngeke ukukhwithe emhlabeni makusaphila mina. Uma abantu bengazungibuka ngokungizonda ne religion mina mntakadla mina njengoba ngizwa manje ngithi mina ngiphuma kuyo le question yakho ngiphuma kuyo and mangikhuluma lento eziningi njengoba ngikhuluma nje ngikhuluma kwizinto ezine engizi experienceile. Number 1 sunde uthola ukuthi umshado wakho uyaphela. Yep. Usuke sowazi uhambe uyobhekana nomndeni wakho ufike uthi ma nawe baba mesaphila ubaba dadewethu umshado wethu uphelile sizame konke njoba sina 18 years nje sashada achithekile amanzi ngizothi ma wami nkosikazi wami sethatha isinqumo sokuthi uyangishiya noma mina sengithatha isinqumo sokunjani ngiyamshiya. Then ke tshela ba olokhuzana awubatshela ukuphila ubatshela uphuza amanzi uphuza inyembezi uphuza amafinyila indlela i-divorce ene-pain. I-divorce mawukhuluma ngayo uba ne-pain ubusuku nemini noma uthi wena ngaba right noma umngamo waba right. Bantu mfowethu mawuphuma ungcono mntakadlamini unkosikazi wamehlisa ngebhokisi laduma kancane wambuka bafaka ucansi bafaka ingodo uphuza amanzi uwe emgcwabeni bakuphuza amanzi uhambe uyolala uthi ngiyamkhumbula ubaby efile kune divorce umkakhe ephila. Kungcono umkakho wena ndoda ngicela abantu abadivorce bangilalisise kahle ukuze basizakala abanye abasafisa ukusizakala. Kubhlungu kuba inkosikazi ekade yakho umshado u20 years full indoda ingafuni ukwenza kahle bese ephuma lo mntwana wabantu ebuyela kube yoba intombazane eyoba into ehlala kubo noma noma umshini nomuzi kodwa igama ethi ubuyile izihlobo zayo zithini uma lo kuthiwa and 2 kunamazwi abhlungu abulela abantu abadivorceile ilawathi walahlwa umfazi walahlwa indoda uhamba umbethe leyo nto
ingcono inhlambe ukuthi umfelokazi lo nigada amadoda ethi ngoba wafela indoda angaze ahambe namadoda ethi hey lo wafela umfazi nimgade angaze loke amakhosikazi ethi zingcono lo nhlamba kodwa uthule kunenhlamba ye divorce umkakhe ephila nawe uphila uma uhamba emall usuku ukhunyulwa ama disc wonke it's not easy ukusurvive kwe divorce. 2 kulula kubantu abangayazi divorce ukuhamba bekhuluma nje bebhala into abazibhalayo and taking side and then bahambe bohlala ema mall eating celebrating ukuthi ubani divorceile. It's just bona a joke. Mina nginaba u3 manje aba divorceile bakhansela ishow mina babehleka mina ngiphumile emshadweni. Kangiyihlaya kubo beposta ngami. Bebambana ngocicane kakhulu beprove phambi kwami ukuthi owabo umshado uyaphila namhlanje baphumile. Ngoba ngibizwe uNkulunkulu yimi owayabuyela kubona ngafika ngathi madoda ijourney yaqhubeka. Ngizothi mfethu kubuhlungu mfethu ukuphuma uyobheka umphakathi. Awuyazi inhlungu yokuhamba uya emzini in fact imizi yethu eminingi siyishiya nomama abafuna babe divorce ngoba imithetho yasenkantolo isho kanjalo ithi umama uzosala ekhaya nengane agcina ingane ngoba uno stable work nomsebenzi wena stable wena bese uyaphuma uyoqasha kulelo flat uqashe kulona noma ubuyela kini la uzalwa khona. Inhlungu yokuya kini kade ujwayele ukuza nomngakho nengane zakho uqala phansi uzophaka lo sisibakho ikubulala kakhulu lo mbhede ubulala nawo nomngakho la headboard lo mkhazikhazi lobo namhlanje uwedwa kunalezi ingane ezingekho lendlini ezosibona ngoDecember mhla zivakashele wena baba noma uzibone part nenyanga ke nonyaka uma uzivakashele o 2 days 3 days. Kunzima ukusurvive kwi divorce. Bambala abantu abafanele ukuphila kwi divorce. Uma emhlabeni unomuntu baba uDlamini mfowethu mfundisi wami unomuntu omzondayo ngiyasho mina ngubaba uSV Nxumalo noma kuthiwa emhlabeni nginomuntu engemzondayo akekho noyedwa ngemfisela divorce. Inkosi yami. Makuthiwa nekhona umuntu owangenza kabi angemthandi kungcono ukuqhubeka kuphilene noma ngizothiwa wa divorce. I divorce mfethu imess nabantu edolobheni ngathi bakubona ukuthi udivorceile. Nabangani bakho owawufunda nabo okholwa na owawukhula nabo uvele kube nomcimbi baku-invite. Thina esishumayela ivangeli ukunikwe amathawula unikwe amaduku unikwe amaglass unikwe ingubo ezingaka kuthiwe man of God ngoba uhamba wethu mama yakho nansi present unikwe ama present amama engekho. Ubuhlungu bokuthi usho kanjani mawubizwe uNkulunkulu kubantu ukuthi nga divorce. Emabandleni umukelo kanjani? Mina indoda engihloniphayo yangikhipha egroupini izothiwa ngidivorce yangikhipha egroupini without ukungi-informa. Yangikhipha egroupini yahamba itshela abantu abafundisi ukuthi izothiwa mina ngidivorceile ngaka ngibelong kule group yabafundisi. Yangikhipha. Ngasafa kanjani mina mfowethu umbuzo omkhulu ngaphila kanjani ukuze nabafowethu bonke aba divorce. Number 1 phuma uphele kubantu mawuphuma kwi divorce. Uma ubizwe uNkulunkulu angakhuluma ngeside lamakhosikazi ethu ngikhuluma ngomfundisi. Umfundisi ukuze aphile kwi divorce survive akwazi ukubounce back obizweni. Phuma esixukwini. Hlale kakhulu noNkulunkulu. Number 1 loyo. Number 2 wenze sure ukuthi uyawahamba abantu abazokukhanselisha ingqondo. Ama psychologists ngqo. Mawunodokotela basebandleni lakho wenze sure ukuthi bayakwazi ukuthatha bakulungisa umqondo talking to you. But ngamemezela mina emhlabeni ukuthi into yenze nga survivor ebuhlungwini bonke be divorce. Number 1 ukuhlala kakhulu noNkulunkulu ngilimele. Angaze ngilove nakani mina esontweni full 5 years ngasonto isisonto ngihleli ngedwa kanje kusofa ngalikhonzisa liqhekeka liphela tu liqedwa idivorce. Ngalikhonzisa every Sunday my level ayehlanga till today. Manje ugcobo lwami luphinda phindiwe nami liyangithusa ngikwazi ukulimaintain. Ngikhonzile kunzima kwavala amapulpit wonke ngasurvivor ngamanzi nophuthu. Ngabuyela kuma fasting ngami engangiphila ngawo ngathandaza.
ukuze ukwazi ukufisa lo mhlaba, hlala noNkulunkulu, uthola abantu abazakukhanselisha. Nako kune futhi abantu abadivuzile ngicela bakulalelisise kahle. Ngikhuluma njengomuntu omdala futhi umuntu kaNkulunkulu. Ungalicekeli phasi igama lankosikazi wakho hleli nabantu abakho. Kwi-social media nasehlobeni zakho nakubafundisi bonke. Noma kwenzekane uma umuntu kaNkulunkulu kugwinye ngoba uhleli nabantu abakho. Noma kuthiwa kana ngane destroy ingane abantu obuhleli nayo 14 13 years. Nani bantu besifazane bangixolele laba sebe abangalitholanga ithuba lesikhulume kanje. Then sokwenzekileke lo kwenzekile bakhuluma indlela bakhulume ngayo abayitholanga lento. Kuna nonke enizolandela makwenze yanidivorce. Nifika leso sinqumo ungali destroy igama lengane yabantu. Ngoba nansi izizathu zokuthi engazinquma mina uthi ngeke mina kuqhamuka abantu noma abawu4 noma abawu5 abayothi ngathi ngomkami. Till today Facebook kwama ubheka uzobona ubhala umarried. Angizange ngikususe mina. Ngosusa sengithanda. Angaze mina ngabamba umhlangana noyedwa umfundisi noma umfundisi oyi1 behleli phambi kwami le. Ngizobachaza ukuthi nga divorce. Ngikaze ngikwenze lokho. Angizazi ngiphile kanjani into engisurviveisile uNkulunkulu. Owangibizayo futhi ungenze ngane short ungibize ngempela uNkulunkulu. Ngoba akekho ngambona esurvive. Ngikhuluma ngabantu practical, ngikhuluma ngabantu engiba attendile. Bekho abantu abasurvive with divorce kwi-cycle yami. Mhlamba khona ama giant. Ngiyaphinda ngithi namnta kaDlamini ungalicekeli igama la partner wakho makwenzeka nihlukana. Ulihloniphe njalo. Kunento ebucayi la. Abantu abadivorce bahlukana mina ingane ezu2 kukhona ugirl no boy. Noma zo3, 2 girls and then 1 boy. Mabe toucha u21 years, bethi 25 beqede varsity behleli noma wabo. Wena tata ungekho. Usunomuntu unkosikazi. Mabe khula bethola imisebenzi, bayafuna ukwazi ukuthi umama nobaba baxabana kanjani. Yini ubaba engasahlani nathi sesikhuliswa lo malume omusha uthandana noma. Ngoba thina ubaba wethu siza thu laphi eMaritzburg noma mhlawumbe useGoli. Uyothini igama la baba wengane zakho walidicelela phansi noma lama wengane zakho uyothini methatha intambo ezilengisa. Ujabulisa abantu be-social media uhamba uthuka amadoda izinja abafazi izinja. Namhlanje amadoda wonke aphila emhlabeni abazonda abantu abashadile abantu besifazane. Abazonisa ukuthi wathi me divorce nalo wacaba abantu bonke abesifazane bambi. Nabesilisa ababhitha. Yiko abantu bangabadivorce abathi ngeke ngiphinde ngishade ngizakhulisa ingane zami ngihlale nazo endlini. Abenziswa yina zange balungiswa ingqondo ukuthi umshado wesibusiso, umshado omuhle, umshado uvela kuNkulunkulu. Abane benza amadoda eyinkosi yami sihawukele Jesu. Size emoya engcwele sihawukele. Ngiyakuphindela mfowethu namhlanje ngingena ezicathulweni ngithi mina umuntu angali destroy igama noma ingaziphi izizathu igama lomuntu abeshade naye. Impendulo yakho sengenza iclosure kuyona mfowethu. Abantu bafesa ngokuthi umbathe uNkulunkulu. Abantu ubafesa kunemishado kunemicimbi. Gqoke kahle futhi uthulisa ikhanda bese ukholwa. Ungabulahla ubuzalwane. Ngiyabaphindela abantu abadivorceile akulula. Kulaba abanamawayini emafrijini abo. Leyo nhlungu thina sikhuluma into esiyibonile nesiyaziyo. Usukulimele ukulimala okukhulu udliwa into angazi uyiphuza iwayini ngiyalinganza iwayini nje. Lama divorce ongagcwele manje uzothiwa mhlawumbe umuntu uyaphuza mangayazi idivorce ungamjudge umbulala umqede. Lento baba inhlungu ongathi uma ngingasho ukugcwele abantu nje abadivorceile kungcono ukufa kunokufa uphila. Idivorce ufuphila. Idivorce ufa njengenhlanzi mayikhipha emanzini kwisource yempilo. Source of life enhlanzi manzi. Wamsusa emanzini inhlanzi ithi kanje. Umuntu odivorceile ufaka nje engenamsizi. Ugcwele abantu abamhlekayo. Ugcwele abantu abambalekelayo. Aka bounce back umuntu okadivorce. Thu umuntu odivorceile mfowethu ukuzibone yonke impilo yakho yohlala ifuna ukuphilela abantu ngoba mangiphuma kulomshado nje ngifuna ukumdelisa lo. Ngithola indoda enengcebo, ngithola umfazi onongcebo. Makwahamba lo wesibili Dlamini wathi uqeda umshada.
Funa wazi uzophuma emhlabeni amazwi athi inkinga wena. Eish. Uyambona umuntu odivozele uthi uphila kumhlaba. Oh, Ngoba uzomzeka lo mzekayo kungcono wamehlisa ngebhokisi ngoba uyahamba ethuneni uthi ngiyakukhumbula baby. Uye emathuneni ngiyakukhumbula sithando sami ushefile. Kunokuthi uthi umbone ephila uthi wengcono lo wahamba kunale ngimthatha manje. Akuvamile masuzeke kwesibili uthola umuntu right. Kwenzekile kwi-generation yethu engaphambili. Nginobufakazi babafundisi abadivozile bathola amakhozi right amana adlula lawo amadala kwenzekile. Kwi-generation yethu ngoba isitha siyalwa namadimoni akhishwe kakhulu. Awuvamile ukuthola umuntu wesibili. Manje laba abaqeda ukushada umshado abiyalikha kanje again. Bangaphuma noma nini laba abashada kwesibili. Khona babheka ku-stream manje nabathi ngolongizamile nje. Ugcina uyinhlekisa nasendaweni ngoba waveza lo. Angayiphathi into ebuhlungu yedivorce wemfethu ukuhlangana nomuntu okade umngakho ehamba nendoda emall. Nizohlangana kanje. Yo. Angayiphathi into ebuhlungu ukuhlangana umngakho ehlangana nawe usuhamba nentombi. Ehamba nezingane zakho zigxuma ingane zakho zobingela udedi uhamba nentombi uma uhamba nesoka. Pain yedivorce wona umdlalo. Yabona badade kuphoqa isikhathi impostoli. Kuphoqa isikhathi cha ngizoyithanda ke leke siyenzele upart 2. Okay. Kodwa futhi ngisane ezinye izihloko engizofisa ukuthi siyithinte ezinye ezihlukahlukene. But ngiyathanda nje ukuthi just for today impostoli ke sibambe just la. Sisazowenza upart 2 waso lesi sihloko because sihloko esithinta kakhulu. Njengoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi noma abe kuthiwa uhappy emshadweni wakho ku right kodwa kungayiphutha kakhulu uma ungathi into ye-divorce ayikuthinti. Ikuthinta ungashadile ikuthinta ushadile because induku egadla nomaphi. So ngizofisa ukuthi ngisokwazi ukuthi siphinde sikwenze upart 2 wayo le ngxoxo yethu. And ngomhla ka-31 impostoli sizobe sisegoli. Siyanyunga siyakhona. Awu madoda. Siyanyunga. Zizwe zonke mhlaba wonke. Eish. Kwabesilisa nabesifazana amakhosi nabaphathi bengcebo siyayikhukhula ngomhla ka-31 ngo-10 ekseni. Awusuka madoda. So besilapha eSoweto. Awu madoda. Sibiziwe umuntu kaNkuluNkulu sihamba nendoda enkulu amadoda amakhulu abagcotshwa bakaNkuluNkulu ubaba OST uzanithumelela ipost sikhona ku social media. Yes. Ibheka abagcotshwa lapho obaba ungema amadoda amakhulu. Siyakhukhula bafethu nami ngoba ngikhona la abantu basegoli siyeze sayoniyeza umuntu wasezulwini. Awusuka. Uyeza umuntu omthandazo lapho. Kuyashunqa impepho yasezulwini siyanimema nonke bafethu nibe khona soundiza sifike lapha ezweni lesibusiso. Awu madoda. Bafowethu wasibonene khona nje besesho umpostoli asibonene khona sobe silapha eSoweto eMidlands ezone 6 esikoleni kuthiwa nje Inkonjane Primary School kunetende elikhulu sobe sihlangana kulona lapha phakathi ake siyodibana khona bafowethu ke siyoqala unyaka emadolweni ake sihambeni bafowethu ke siyothandazana sonke yobe khona umpostoli esivinxumalo njobe seyiconfirmele bafowethu egameni kaJesu asibonaneni khona mpostoli siyabonga kakhulu mhlawumbe amazwi akho okugcina nanabantu abangathanda ukuxhumana nawe ukuthi bakuthola kanjani. Amazwi ami bafowethu sesiphetha ngiyabonga umuntu kaNkuluNkulu nangalethuba elihlanga ngasizosiza izizwe zikaNkuluNkulu. uNkulunkulu asigcinile wena sifihlele wena. Ngicela nje ukuthi ngitholakala eMaritzburg Unit 2 eMbali. Okay. Ebandleni ethiwa iPrayer Center International ePMP. Number yami yocingo 082 47 14839. Cela ukuyiphin number yami 082 47 14839 ku social media SVNxumalo. Wow. Bafowethu siyabonga kakhulu. Mawufuna ukuxhumana nathi 0788 417 844. Ngabe mhlawumbe ufuna ukusilekelela kakhulu to make this great day a success. Yokuthokozela kakhulu lokho bafowethu. Asibambela namhlanje ke sibonane lapha neSoweto phinde sibonane nangi episode yethu elandelayo. uNkulunkulu anibusise. Amen.